Bathathelwe izinqumo emngcwabeni. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi kushona indoda yayingazange ibhale kwiwili ukuthi kuzokwenzekani uma isishonile, ngisho emngcwabeni wayo nje yini ezokwenzeka. Kukhona amadoda akholwayo, ngiyathanda ukusho lokhu ngoba zalona siyakholwa, sisindisiwe. Sekuphoqwa nokuthi akube khona ihlamvu la, nkosikazi akathandi, nabazalwane bayaxaka kwenzekalani, kodwa abomndeni ibona abangobhongoza bathi phela lento yenziwe, kodwa bayazi wayengayifuni. Kuthiwa hayi phela sekusho umalume, sekukhanyiswa amakhandlela la, kwenziwa yonke into, sekuzodatshulwa iy'ngubo zakhe, kwenziwa yonke into. Akazange asho ngoba enye iwili yenziwa ngumlomo, enye uyenza uyibhale phansi. Uma uyibhale phansi kodwa ubahlala utshele umndeni ukuthi angikufuni njalo, ukuthi angikuthandi, ukuthi ngiyothanda kube ukuthi, ukuze unkosikazi wakhe angasali nengcindezi noma umyeni wakhe angasali nengcindezi ngoba wongakaze usho lutho.